Ngomhla ziyi-11 kuMandulo ka-2022 kwahlwa emini ezakhamuzini zase-Jagersfontein ngesikhathi imizi yazo ibisha odakeni esithubeni. Lokhu kulandela ukuqhuma kwedamu elabe lisetshenziswa yimayini i-Jagersfontein elakhipha ubishi lodaka lwagcwala yonke indawo. Ingaphezu kwekhulu imizi eyacekeleka phansi kwaphoqa ukuthi abantu ababehlala lapha basuswe kule ndawo. Emva kweminyaka emibili lezi zakhamuzi zalahlekelwa yimizi yazo namhlanje zisulwe izinyembezi. Uhulumeni wase-Free State ubambisene nemayini banikele ngemizi emishaceke kulabo ababa yezisulu kulesi sehlo. Critical to us is the restoration of a community. We are bringing back the roof over the families whose houses were destroyed. Some lost their loved ones. Lo mklamo uke wathi ukubambezeleka njengoba bekunokungaboni ngasolinye phakathi kwezakhamuzi nohulumeni. There were some disagreement in terms of the sizes of the house, as families were even saying no, but my house was about 20 square meters, the other one was saying. So we had to sit down and with the mind and work out all those details. Ukwakhiwa kwalezi zindlu kudle imali ebalelwa ku-150 wezigidi zamarandi. Kodwa ke abazohlomula kuzo bathi abagculisekile neze ngazo. My question is, how do you hand over the keys, hence the houses are still empty? Wehlukana phakathi ke umphakathi ngesinxephezelo sikahulumeni nemayini kulokhu. Abanye abalahlekelwa imizi yabo banquma ukulisa enkantolo lolu daba bemangalela imayini ngokungababoneleli ngendlela efanele.